nasekuhlanganeni nasekuhlephuleni isinkwa nasemkhulekweni. Awuphinde sisi. Baqinisela njalo esifundisweni sabapostoli nasekuhlanganeni nasekuhlephuleni isinkwa nasemkhulekweni. uNkulunkulu akabusise ukufunda kwezwi lakhe. Lamhlanje ngicela ma-crossroad amahle ake ngikhulume ngento ethi baqinisela njalo esifundisweni sabapostoli. Baqinisela njalo esifundisweni bazalwane sabapostoli. Ngiyathanda ke bafowethu sikhulumeni ngoba ukuma phambi kwengane yinto yami le ngiyaziyo. Amen. Baqinisela njalo 42. Yes. Kunezinto ezibalwayo la kodwa ngifuna kunalento ngesikhithi ama conjunction. The more kune comma, the more kune full stop, the more kune bracket, the more kune ama inverted commas, the more kukhona that's a question. Kufanele ungalifundi iBhayibheli ngobuledlula. La kufika khona kune comma ngale ume. Bese uthola umqondo womlobi ukuthi umlobi wayikhuluma kuyikho wayikhuluma kuyiphi context, ekhuluma kuyiphi tense, ekhuluma kubantu abanjani, njengoba kuzoba njani. Angizwa bazalwane. Amen. Ngicela ukusiza funda iBhayibheli njengoba libhaliwe kuyakusebenzela lokho. La ungafuna stop khona musuku-eda la okuhlanganiswa khona isentence. You must understand ukuthi kunenkulumo eqhubekayo. La ngifuna sibe kulento ethi abapostoli baqinisela njalo ngathi angiswakala. Ayifunde mama. Baqinisela njalo esifundisweni La angikunakhoma lapho ma. Yes. Ngicela ukuthi sikhuluma lokho ukuthi umuntu abapostoli baqinisela njalo. Amen. Amen. Asifundisweni. Yes. Yini lento okukhula ukuthi sifundiswe? Uyabona kuthiwa ndodakazi baqinisela ukuthi it was not easy. It was not easy. Amen. But kodwa khona into umuntu uyaqinisela. Kusho ukuthi inzima kodwa principle ithi ayaziwe lento. Angeke uyibalekele wazoyifaka. Kufanele uqinisele kulonto. Hayi. Ngicela ukusiza la. Uqinisela. Sikabeka isifundiswa sabapostoli. Esifundiswa sabapostoli akusona nje izinto ababezenza bona kodwa esifundisi lokhu Jesu akufundisa bona. Yes. Esifundiso kwangasona esabo kodwa kwasika Jesu kwafanele baqinisele yokuthi uJesu bafundisene ngokuqala lokho. Yilokhu abakwamukela ngomoya wengcwele. Ucela ngoba ngiseklasini ngikhulume kahle bafethu. Ngicela ukukhuluma nje kahle. Amen. Amen. 1 yilokhu Jesu abafundisa bona. Isifundiso leso nangeso. Yeah. Manje uJesu basehamba kufanele baqinisele isifundisweni kwana ngiyochaza. Okwesibili esifundisi lokho abakwamukela kumoya wengcwele. Ngesikhathi benindile bengakashumayeli kwafanele bahlale eJerusalem bese bembathiswa amandla. Kwafanele ukuthi amandla amangcwele afike. Futhi osibili yilokhu abakufundisa futhi nalokhu amen ibandla okufanele ikwazi. Oh hallelujah. Awubhekela John chapter 14 verse 26. Khona mfuna ichaza. John chapter 14 verse 26.
John chapter 4. Abafethu ngoba nithatha isikhathi esidangaka. Angangishafa awasizwa ngani. John chapter 4 verse 14 verse 26. Ngiyabona nje ukuthi hayi ngazi ukuthi bangilethela ku 26. Ufundeka kanje. Kepha umduduzi umoya ongcwele ubaba ayakumthumela egameni lami uyakunifundisa konke anikhumbuze konke enginitshele khona. lalelani ke bazalwane. Uyawuza umduduzi wenze njani? Yini ayenzayo yena? Uzofundisa konke. Kwakufanele ukuthi abapostoli isifundiso sabo sincike kumoya ongcwele. Kwakuyena wafanele azobafundisa. Haleluya. Umoya ongcwele uzobafundisa konke uJesu akushoyo. Bazalwane, lento yesifundiso yangancikile kubapostoli kodwa incikele uJesu bafundiseni bona. Ngoba umuntu othasebandeni angabi nasifundiso sokufundiswa mzalwane. Fundiseka masebandeni. Baqiniseka njalo esifundisweni. Yes. Sabapostoli hayi. Haleluya. Amen. Ingxenye uJesu ayifundisa. Masaba mkazi kasifundisa abapostoli. Ngizobuyela lento ukuthi uqiniseke. Esaqala isifundisa uJesu wayifundisa izinto ngicabanga u-8 wafanele abafundisi bazazi. Eqala kuyona ukuphenduka nokukholwa uJesu. Indaba yabapostoli yangancikile kwenye into bafethu. Masike siyeke isifundiso sokuphenduka kwabantu. Say mission. Nake bazalwane. Uyabona abadleni. Uma nabe isifundiso. Sikasenzo chapter 2. Number 42. Baqinisela asifundisweni. Isebe isifundiso sokuphenduka kwabantu nabantu abakholwa. Isifundiso uphenduke yini bazalwane? Phenduka. Basa kwasibili ukholwa yivangeli. Isifundiso sokuphenduka. Sithi abantu abaphenduka bakholwa yivangeli. Hallelujah. Isifundiso abapostoli sikayi ngokukholwa yivangeli asikho. Ibandla likho ngaphandle kokuphenduka. Yebo. Waqala lokho. Amen. Ibandla likho ngaphandle kwani? Kokuphenduka. Ukuthi abantu baphenduka manje kubuhlungu ukuthi uyokuphendula abantu kade waphendukile wena. Bazalwane, indaba yethu isifundiso. Baba uthi asiqala kuphendukeni. Yes. Guys, ngisizeni. Lento ayingama entertainment, ayingemiswa. Bathi umbuzo uphendukile yini? Isifundiso. Usibambisa ukuphenduka yini? Wabaningi abantu. Bakhona babandleni kodwa baphendukile. Bazalwane, bazalwane, anikho isango esikangena ngalo bafethu. Yabantu babenisile abapostoli ukuthi wani kaphenduka and then amen. Amen. 2. Ukusindiswa ngomusa. Ukusindiswa ngabazalwane. Ngomusa. Haleluya. Uyabona lento yokusindiswa. Ngaphansi kokuphenduka. Khona abantu ukusindiswa bafethu sasikafanele. Kodwa isifundiso sabapostoli babemvesi kodwa baseface. Angayi ngamandla ethu. Kodwa umusa kaNkulunkulu bafethu. Nanti ngomusa. kaNkulunkulu. Haleluya. Amen. Asindiswa ngemsebenzi. Asasindiswa ngemsebenzi. Sisindiswa ngomusa kaJesu. Akukho ukulungisa noma ukulungisiswa ngaphandle kokuthola umusa. Ethi amen. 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 Yabona nqoba sefesi bangisokuqala ngicaceleyo. Lokuba sisindiswa ngani bazalwane? Ngomusa bazalwane. Khona ngizofika khona. Ngicela basikayithathi
indaba yomusa kancane. Wangafanele wena. Yebo. Kodwa ngomusa wasindiswa. Wena uyinyakanyaka wena. Sayidangakangela izinto. Kodwa umusa loyo kwashoyo ukuphenduka. Sifundiso asisibambe. Asiphumela the church of God. Yakuthi abantu asibamba bephenduka. Ngoba sifundiswa lezo. Uyabona ngeke ukuphenduka. No church. Yebo. No church. Afethu sama home side. Bazalwane senza ama openness. Sishiswa yini? Isifundiswa. Amen. Isifundiswa ke bazalwane ekhona umfundisi kodwa isifundiswa umoya wengcolo ufika asigcizelele. Ngoba umzalwane ngathi athe sebangeli kodwa umoya wengcolo awugcizelele lutho. Kodwa isifundiswa sasifundisiwe kodwa umoya asuthetheleni kodwa umoya uyafundisa. Kwangaphezulu komfundisi. Sifundiswa. Amen. Ngaphandle kokuphenduka khona labathi umbhabhadiso angizwa ni. Hayi bazalwane uyabona sine challenge yabantu. Yokuthi abantu baphenduka besaba check. Yokuthi umuntu uyaqualify ngene emanzini. Hayi bazayihambi kanjani. Once uphenduka asithina nento yakabasi. Yeah. Asithina nayo nento endani bazalwane. Yamazi uJesu. Now. Nansi mishila ekhaya. Awufunde wena 28 verse 19. Nanti afuna ukukhuluma ngayo manje. Awufunde. Mina ngiyakholelwa kakhulu kuyivision. Matthew 28. Umsebenzi uthi 20. Uthi 19 28 futhi 19. Verse 28. Chapter 28 Matthew. Amen. Verse 19. Yeah. Chapter 28. Yeah. Nalokho hambani nenze izizwe zonke abafundi. Ithini? Nalokho hambani nenze izizwe. Kusho ukuthi lento yokuphenduka ithi akwanele sinawo eNewton A. Kodwa nathi ngohamba. Hallelujah. Uma sabamba isifundiso sabapostoli sabyahanjwa bafethu. Amen. Siyakwazi indawo la uJesu angaziwa khona. Udamba bese njani sisi? Hambani nenze izizwe zonke. Kubeka sisi? Nibabhadise. Egameni likayise lele ndodana. Manje ke uthangithini wena? Amen. Amen. Omibandla likhona nathi mission. Hallelujah. Hallelujah. Asihambeni babumhlongo. Uma sebephendukile siyabaphaphadisa. Umbuso ngabakhona kwacela umphaphadiso la ekhaya. Kusho ukuthi uma ungakumphaphadisa akuphenduka. Asiyayelweni. Ethena amen. Amen. Ukuphuma. Oh hallelujah. Amen. Uphalo kufa. Lokufa kaKristu Lord. Yakuthi basalwane ubanikeza isiqiniseko. Yakuthi ngoba mina ngiphiwa amandla mhlawumbe sesulweni. Hayi bazalwane basengekho mina. Ngicela nisho lento. Umphaphadiso usho kufa. Lokuvuka noKristu. Hallelujah. Asise ukufa umphaphadiso uthini? Ukufa lokuvuka. kukaKristu. Kusho ukuthi uma singabafaka abantu sithi akukho ukuvuka. Akukho ukufa kaJesu futhi akukho ukuvuka kwakhe. Kanjena mina. Amen. Amen. Okwesibili umphaphadiso usho ukungena empilweni entsha. Yes. Asisho njalo singena apha emphaphadisweni empilweni njalo entsha. Kusho ukuthi uma umzalwane angabhabhatha akayithola impilo entsha. Akusukhulu usumamukela Jesu senkosi nomsindisi wawamukela umusa kodwa siyawadinga amanzi amaningi. Yakuthi sibebezela ukufa kwakhe nokufa kwakhe kuKristu wena. Nathi impilo entsha wazalwa kabusha ngamanzi. Umzalwane thola amanzi suphendukile. Yabona ke basa amapostoli babemiphekwa leyo nto. Bayamatiki eyinto babewashumayeza abantu baphenduka. Haleluya. Uphethwe ngenyanga yashumayela.
Amen. Amen. Kwaphenduka 3000. Benze njani na? Ungena emanzini. Jesu wenze njani na? Wangena emanzini. Bafethu sifundiswa leso. Lesifundiswa iningi lethu livele sidabe kalula engathi amanzi abalekile. Lalela ayikho impilo entsha ngaphandle kwamanzi. Exactly. Akuzwakali. Ngisho ukuthi lento yamanzi ayingo ukuthi usuphelele. Iya ngokuthi umamukela uJesu. Akuningi endleleni esoyihambela kuyeqathakela khona. Angikizwa nina bazalwane. Uyabona amanzi ngicela ukuwatshena ungathathi kancane kwa amanzi asho ukuthi ngifanayo. Ngivuka naye. Nangesi amanzi asho ukuthi ngifanayo. Ngivuka naye. Come on church. Amen. Kwenye indawo lithi igama sokufoza amanzi. Sithi bazalwane mina ngimphelwa naye. Ngivuka naye. Hallelujah. Ngenyuka naye. Ngihlala naye. Asikhalo sokhozi kusho ukuthi njengamanje wena ngoba wena uyavuma ukuthi ungena emanzini awukho lapha wena kodwa usemasulwini. Oh, glory to God. Hallelujah. Nabazalwane. Esifundisa abapostoli sasimi umpaphathiso nomoya wengcwele asigcine amanzini amaningi kodwa siyadinga umpaphathiso. Asikakhulumi la ngokuthi how can you operate embusweni kaNkulunkulu kodwa sikhuluma ukuthi sikhulumela isifundiso la. Yeah. Sikhuluma ngani basalana? Ngesifundiso. Uyabona ngizoze ngikhulumela izinto uzayithola wena. Baba ngisho manje ngizokwenzela nje ukuthi umthwalo ube lula. Amen. Yokuthi wonke umuntu uma efundiswa ngamanzi yalangazelela. Nangithi basalana ezingongena nini impilo entsha. Amen. Yalangazelela. Nalento abasalana kamoya wengcwele kufanele umuntu angahlali emanzini kodwa ngathi khona umpaphathiso ngofunayo. Yimuphi na lo mpaphathiso na kamoya wengcwele. Amen. Utholakala umpaphathiso na Isaiah chapter 1 verse 8. Amen. Limasalane oh kule mama zane uyangibambezana ofuna ntombazana. Isaiah chapter 1. Isaiah chapter 1 verse 8. Isaiah chapter 1 verse 8. Yeah. Kodwa ngizakwamkeliswa amandla. Umoya ongcwele sefikile phezulu. Nibe ngofakazi bami eJerusalema. Come on church. Amen. Uyabona ke basalwane niyomukeliswa amandla asesiyomukeliswa amandla. Yes. Uyabona lento. Amen. Yamandla babubiyela. Amen. Iyamukelwa. Kodwa wanilunga inhliziyo yakhe ayilungele amandla kamoya wengcwele. Ngoba siyakhuluma ngawo amandla. Hallelujah. But when we receive, let your mother, you receive, let your mother come on. Hallelujah. Angeke ube yikholwa ezonqoba nezofakaza amandla kamoya wengcwele ngawamukela. Uyazi la manje asiza phela amandla kamoya wengcwele asiza ukuhambisa ivangeli. Yeah. Yabona basala namandla njoba siwamukela. Ofana umpaphathi siyangena umpaphathisweni amazamanini impilo entsha. But kodwa we need the power to help. Amandla kamoya wengcwele ayinqola. Come on church. Amandla kamoya wengcwele wona azohamba. Yes. Hallelujah. Yabona amandla wengcwele ngathi ayafana ncamashi no petrol. Bazalwane ngenzeka yonke into. Yeah. Amen. Inhle imoto. What idinga petrol. Yeah. Ukudela njani bazalwane? Yena kaNkulunkulu. Yabona mfethu. Lamandla okushumayela. Lento okushumayela ayingcile ngifuna kodwa idinga amandla. Come on. Lento okufakaza idinga bazalwane. Amandla. Impilo enobukhona kaNkulunkulu amandla kabongcwele athi khona impilo enobuNkulunkulu. Ngoba that's a sign yokuthi wena usumntwana kaNkulunkulu. Bazalwane amandla kamoya wengcwele. Yabona bazalwane kwakubhala kwencwadi Isaiah chapter 19. Nanomzalwane uPaul uyashumayela. Yes. Mayishumayela uyabuza ukuthi usake wamukela usake wezwa yini. Wathi akazengizwa kodwa nangaze ngompaphathiso kaJohane. But kodwa umpaphathiso kamoya wengcwele Chanting, we turn baptism of the Holy Spirit beside the baptism of water. Hallelujah. We are one among us in the baptism of man's. Wamanapho.
uyayikhona into edingayo uyawadinga amandla kamoya ongcwele. That's why Jesu athi lalelani njengoba ngihamba sisikancane masana njengoba ngihamba engathi nihamba nohlala eJerusalem Yeah. nolindela isithembiso samandla kamoya wengcwele. Ngoba mina ngizoba sengekho kodwa umuntu uzobe khona. Yeah. Yini ezoneza ulifakaze. Yini ezoneza uqhubeke namandla ube nesibindi sokushumayela. Amandla sithi amandla. Hayi amandla. Asithi amandla. Yazi amandla adala. Uma sefike. Hallelujah. Kunanento bathi a holy living. Ukwazi ukuphila impilo. Hallelujah kuthi akithi impilo eclean. Uyabona ukwazi ukuphila impilo engcwele. Amandla amangcwele asala impilo yokushwela nezona emhlabeni. Yeah. Angeke udibana namandla kamoya. Impilo yakhe ifana qha. Bafethu. Ngehlamba sana kuyelani impilo. Amandla kamoya wengcwele siyawadinga bafethu. Yebo. Ngoba lelizwe libi. Lelizwe alihambi kahle. But sidinga lamandla. Ngcono ngoba khona ngikhuluma naye. Amen. Yayifuna ukuphila impilo engcwele. Amen. Udinga lamandla. Uyafuna ukwahlukana nezinto zazo udinga lamandla. Amen. Amen. Hallelujah. Lalela. Isifundisi sabapostoli. Sasitike ekuphendukeni asiphendukeni. Ekuphendukeni. Ngizokubuza njalo la mase ngikadeli kube ngithini. Isifundisi sapostoli sasitike ukuphila. Ekuphendukeni. Ukuphenduka kwadizalane ukusindiswa. Ukusindiswa amen kwathi ke akhona amanzi. Ukusindiswa sewukhona amanzi impilo yaqhubeka ethi siyadinga ubhabhathiso kamoya wengcwele. Amen. Ngaphansi kokuphenduka nazi izinto esilindayo. Silindele sithola usindiswa. Sindiswa ngomusa. Silindele yabona nje ukuthi usuphendukile. Asikucheck siwathola amanzi amaningi. Asikucheck. Asikulanga asikhalele baba. Umhlongo noma umhlongo sibona ingane zethu singabhabhathiswa ngamagama wengcwele. There's something wrong. But lento ngeke ulunge mfowethu ukuthi eshaya without the power of Holy Spirit. Yeah. Ngeke ukwazi ukuphatha umusi ngaphandle kamoya wengcwele. Wali iBhayibheli mase fikile uyafundisa konke konke. Mamshongo awubuyela back to lelo verse 14:26 John ikhona into emfuka ichaza. Ni number fethu. Amen. Isifundiso sami bazalwane sabapostoli isifundiso sami Sabapostoli. haleluya angakhulumi ngenye ukubona ngikhuluma ngesifundiso ukuthi isifundiso sabapostoli sasimi ngane Kepha umduduzo umoya wengcwele. Ubaba ayakumthumela egameni lakhe. Come on. Uyakunifundisa konke. Bamba lapha ngicela siandalela igama uyakunifundisa Konke. uyakunifundisa Konke. lalela umoya wengcwele awudini kuphela nezinto zikamoya. Come on. Umoya wengcwele udila nawo wonke ama-areas empilo yakho. Awungizwa nje umoya wengcwele ufundisa yokuthi nathi imali ikhona yenziwa njani imali. Umoya wengcwele la ufast God umoya wengcwele uyafundisa yokuthi ingane kukhulunywa kanjani nazo. Umoya wengcwele uyafundisa yokuthi obufunda nje funda. Amen. Umoya wengcwele uyafundisa yokuthi umntwana kaNkulunkulu uqhwa kanjani. iBhayibheli umoya wengcwele uyafundisa ukuthi awushintshi imali yokupheka kade saqasika umoya wengcwele. Umoya wengcwele Church of God ufundisa. Don't miss the point. Abanye bathi umoya wengcwele njomani ubafundisa kuphela izinto zikamoya Holy Spirit aleriste izinto zikamoya yena umoya wengcwele ungena amakhatha khona samathathu a soul, a body and a spirit. Akathini wakudile ngezinto zikamoya kodwa ngathi umoya wengcwele ufundisa kukho konke. Did you know you could not drive for umoya wengcwele for this? Did you know?
ngoba ngigibela itekisi ufana ngifundise. Did you know? Yakuthi yini engifaneleyo? Yakuthi yini afanele ngimina? Afanele ngiyiphuze. Did you know? Uma ngicela kathandi umzimba uhlukumezeke ngoba usenetsheni. Did you know? Kuthi kwengcwele akwazi ukufundisa ukuthi wena ke bangaphuza abanye abantu kodwa no40 sephuza amanzi awo ukuthi impilo iqhubeke. Udetox. Amen. Umoya wengcwele kahleni. Usakudlala ngami. Umoya wengcwele ufundisa. Ngicela hamba ucheck lelivisi. Lizosebenza. Amen. Umbuzo ngaba khona njengoba uphila lempilo ube kuphi umoya wengcwele? Hey, Jesus. Uyabona bese udinga umoya wengcwele. Hallelujah. Asisiyadinga umoya wengcwele. Usifundisa Konke. nake sabazalwane. Hallelujah. Umoya wengcwele into ayenza udala uphila impilo eclean. Hey, I'll put you my 1 Peter chapter 15 verse 6. 1 Peter chapter 1 15 to 16. Verse 15. Yes. Kodwa njengowani bizayo engcwele. Come on. Manibe ngcwele nani ekuhambeni konke. Yes, wake. Njengoba awanbiza engcwele his holy but nani ehambeni kwenu hambani njalo. Bazalwane ayikho impilo holy life without Holy Spirit. Anoma ngathi uyabona lento yokuphila impilo engcwele asizami. Asithekele kodwa kufanele sibambe uphethe impilo azosikhicizela impilo yomngcwele. That's Holy Spirit. Yengakho ke ibanda abapostoli aletha amabekisi lezimangaliso ngoba lalimi kulento bafethu impilo yobungcwele ngeke siphile ngawethu amandla. Sidinga umukelo umoya wengcwele. Yabona la makuthiwa akaphila impilo engcwele kusho ukuthi vele umuntu akakwazi ukuphila impilo engcwele. Kodwa udinga that's another power. Azomenza aphile impilo engcwele. Yeah. Amen. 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 Ibandla lalifundisa lezo zinto. Okunye ibandla lifundisa laqinisa kukho. Yilolo verse mama Mhlongo. Lalifundisa ngesidlo senkosi. Amen. Amen. Hayi ngathi isikhathi sikhona. Ayifundisa abantu bazalwane Ngesidlo. ngesidlo senkosi. Amen. Ayifundisa abantu bazalwane. Ngesidlo senkosi. Yabona ke lapho ukuthi ngathi ngifaka umuntu ngesidlo sani. Senkosi. Bakusho manje lento ngifuna ukuyikhuluma la ebandleni ngifuna abazali bayithathe serious. Amen. Incwadi baseKorinte chapter 11 verse 23. Asizuluthini nomzalwane. Verse 23. Yeah, 1 Corinthians chapter 11 23 to 26. Ngoba mina ngakwamukela enkosini lokho. Yonke into umpostoli ayenza wayamukela kuphi? Enkosini. Angathi angisakhuluma bazali. Yonke into umpostoli Paul ayeyenza ayemukela kuphi? Enkosini. Wacabanga ukuthi ama-leaders yonke into ayenzayo ayimukela kini kodwa yonke into imukela enkosini. Amen. Uthi lokho akwamukela enkosi qhubeka mama. Ngoba mina ngakwamukela enkosini lokho. Yeah. Nengane nika khona ukuthi inkosi uJesu ngalobo busuku akhashelwa ngabo wathi abathi isinkwa wabonga wasihlephula wathi lokhu kungumzimba wami ohleshulelwe nina lokhu kwenzeni ukuba ningikhumbule kanjalo wathabatha nesitsha emva kokudla kwakusihlwa wathi lesi sitsha siyisivumelwano esisha egazini lami lokhu kwenzeni ngezikhathi zonke enisiphuza ngazo ukuba ningikhumbule Qhubeka. ngokuba njalo nxa nidla lesi sinkwa niphuza lesi sitsha memezela ukufa kwenkosi izifile. Amen. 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 Ikhona ama-crossroad. Amen. Esisifundiswa kwakuyisidlo senkosi. Amen. Nokuthi isifundisa abapostoli sasimi bazalwane. Manje usebandleni usindisiwe.
le nkonzo yesidlo akube inkonzo ebalulekile kuwe. Oh haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Sobuyela kuyonto bazalo kodwa ngicela ukuthi sikhulume lokho. Okunye kwakungaba pastor sifundiso okuhlanganyela ebandleni. Ayibhayibheli masufamise lo mkhuba. Okuhlanganyela. Hallelujah. Ungakushiya ukuhlanganyela mntana kaNkulunkulu. Amen. Okuhlanganyela kusala ukukhula indawonye. Yeah. Bazalwane manje maningi ama-program esiwenze ebandleni. Kodwa isifundiso sebandla lokuqala sasini ukuthi ubonakala ngakho lo usengxenyeni yebandla ngoba yahlanganyela. Hallelujah. Amen. Bambuka la izolo noma ngenyanga edlule noma ngeviki edlule bekhona umuntu obeshonile la. Wavula sitshela ishomani wathi hey ngiyongcwaba mina. Yeah. Amen. Uyongcwaba wena. Amen. Amen. Ukuhlanganyela sihlanganyela as a church. Mamzane eshonela. Yeah. Siyahlanganyela as a church. Mamzalwane ephumelele. Amen. Yeah. Uma umzalwane egraduate faka qala abazalwane babe ingxenye yakho. Amen. Uhlanganyela lokho. Whatever ofuna ukuyazi nofuna ukuyenza. Yazi ukuthi sengusini baba. Yazi ufuna ukuthenga imoto. Noma ngaba nganamoto. Ngoba umkhiqizo la ekhaya. Ngicela ukuhlebele yena beka ungakabahlebeli laba bakini begazi abangahlangene nabo. Ngabizwa. Amen. Noma ngabe ufuna ukwenza ama-studies mntanami. Amen. Funda qala ukureport kubazali bakho yazi kulo nyaka ngifuna ukwenza into ethile. Ungamqhamukisi ubaba wakho somshaya ama-surprise. Esebona ama-status. Noma ngabe uyahamba uyegoli uzothola ikusipho. Ukuhlanganyela awuvele ubonakale usuposta. Ukuphi na? Ulama flat esikawasiyo. Mntaka kaNkulunkulu ukuthi usebandleni kuthi uthi umsoyinhlaka. Angizwa le. Yenzanjani? Uyabona nje elishoyo ukuthi bareport abazali kuthi uhlanganyela lokho. Ngoba awazi yokuthi mina ngithi uthulele wena ebusuku langalele kusebenzani. Kiswe ngireport kwimimoya musu uyiphatha hlanganyela. Uhlanganyela ey'ntweni zakhe ey'personal. Obona ukuthi esidafune ngaba surprise abanye abantu. Wayecala i-leadership yakho. Ngayi-surprise ngezinto. Yazi ngena lapha ekhaya bengicela yazi sengithole umuzi sengithole isite eMzinyathi. Umuntu oqala kufanele umreportele. Bengayi ungakababiza omalume wakho bezogubha akufuna umuntu kaNkulunkulu uqala. Yeah. Athi le ndawo ngiyideclare yomntanami. Alula amagxathu. Just to extend the territory. Yeah. I'm the tent. Avela athi le ndawo sinyathelayo soyika. Bengakafiki. Hallelujah. Baze bafika abanento zabo but sefika. Mntaka kaNkulunkulu. Yabona base isifundisa abapostoli sisho ukuthi kuyahleleka. Yeah. Noma ngakhuluma ngedwa la. Amen. Awuvele nje wenza ama-surprise. Amen. Akazi uma umhlongo, akazi uma umhlongo. Sesibona nje Yosefi. Sesibona nje imoto ezitsha. Sesibona yehla. Umoya wengcwele ufundisa konke. Hawu, umfundisi ngisubmit nje. Bakho yini uwenza text ukuthi abagaba mabang I need a prayer ngisaye eMaritzburg. Yazi baba ngisathatha indlela ngisaye eBay. Uyazi lapha ekhaya kunomcimbi. Haleluya othile. Haleluya. Yazi ngizala ngesikhathi esho kanjalo. Wona wazi into ezokufanele lapha. Awazi izimo zemimoya. The more reportile amademoni azothi we utshelwe lento ngoba le kungafuni ngasho uhlala amademoni. Khona butshela. Yazi nje wena aqhoqhobele nje. Amademoni. Amen. Igama likaJesu abo. Yabo lokho ukuthi amagama angifundi mina basasizinto zami.
lalela wosuku lokugcina sokhuluma phezu kwethu la sothi wena konje besingamazi igama likaJesu bo oh anteni masana anteni amen asikuhlanganyela Amen. asikuhlanganyela Hlanganyela. ebandleni Ebandleni. ungakushiyi ukuhlanganyela nana lothi ilanga alelo sokusizana nabe ngihamba nabo manje amen uyabona nana lothi ilanga msebenzisi Hebrew chapter 10 verse 21 yani nawuyeki lo mkhuba yazi ukuthi yini mawufunda the content of this verse Amen. bamhlongo lanisho ukuthi leli verse lowanibhala umbhala amaHebrew wabhala ngesikhathi se-tribulation of the church. Yes. Manje abazalwane abasahlanganyeli physical. Kodwa babene into yodwa noma mfowethu ngisemgedeni la. Kodwa mina nawe one mind, one soul, one spirit. Demona basibonane nawe kodwa sibambile mission. Yakuthi singabazalwane kodwa ngithi bazalwane. Okuhlanganyela how much more sibona physical. But kodwa ibandla laqiniseka ukuthi akayokuhlanganyela. Yeah. Kwashuthina kwawuza asiyeki into yesifundiso sabapostoli. Hallelujah. Yazi thina kanjani isifundiso? Isifundiso siyambamba umuntu emimoyeni ehlaselayo ifundiso zamadimoni. Amen. Uyabona manje isifundiso ushathu umtheke besakhuluma etesha emsebenzini webazalwane. Uyabona njengoba singaphuza utshwala usifanele sibuhlala HS. njengoba singabuhlaba utshwala ngoba usibona siphila impilo yejuba nabafazi bethu Hallelujah. bekhona sebeneyingane sebasiqwiza sasibathathe beyimicu. Haleluya beshile la kodwa bathi uma sebenabantwana baqala bathethelele. Uyazi ukuthi yini eyenza ukuthi laba abaje unkosikazi ngibabone kodwa ngingabahaleli isifundiso. Hallelujah. Oh yes. Hey, Sam. Uyabona isifundiso. Isifundiso. Isifundiso sinje. Amen. Wozana mfana ngababo. Haleluya. Cela ukubamba lapha. Ngicela thatha selfie le mama. Thatha selfie le mama. Ungamnike mama. Amen. Ithatha. Uyabona? The more ethatha. A Holy Spirit. The more yayihalela. Kodwa isifundiso sikamabanye sibambele sakhe. Hallelujah. Uyabona? Njengoba wena ukalazile. Uyithanda kangaka isizwe. Ngabakathi waqina. Ngokuthi uyongena phakathi nathi bayingosa lawe. Hey, hey. Isifundiso sibenza njani? Siyabamba. Kodwa ngeke musukubamba isifundiso, asikubambe sona. Yeah. Ngoba masikubambile sona. Hayi Jomani. Haleluya. Urathi mfowethu kufanele. Wena ungena lelanga ebusuku ungene ekuseni. Haleluya ahambe lo mama. Ayofusela ingane lapha. Angabe nango ngabe uyahwayisa ngapha. Igama usahambile lo. Akekho. Kodwa isifundiso. Yes, sibambile. Sika Holy Spirit. Awuthi amen. Amen. Sivele sithi hayi man noma hambe. Uyabona abafana ufuna ukuthi unkosikazi loyihambe izolo. Bona vacation bahambile nabanye ozakwabo. Amen. Kodwa isifundiso. Sibambile. Haleluya. Sithi uzabuye. Yeah. Noma ngathatha inyanga. Noma ngathatha a year. Amen. Izoqhubeka nje impilo. Hallelujah. Yasifundisa ukuthi noma ngabe ukhona abangekho. Kodwa sayimfobaza abantu siyamdinga wewe ngcwele. Amen. Oh. Hey, Yini bazalwane le? isifundile. Yabona ke ongabanjwa isifundiso. Uzofana ncamashi noAnna noSafira. Basha isifundiso lapho. Hey. Kwathiwa isifundiso abapostoli. Yonke imali yize la. Bafela bona bayeba. Sinamasele emabandleni ungacabanga ukuthi abantu singabe nasifundiso. Isifundiso asikho. Yeah. Haleluya. Amen. Amen.
Amen. Akuphinde singamasele emabandleni. Thothi umzalwane, amen, usumthola entweni zezwe. Ale wena mfundisi olamula inkinga zomzalwane. Umbuzo besithini sifundisi? Yani moya ngcwele wethi. Okay, amen. Amen. Uyabona bafowethu? Uyabona usukholwa. Uma isifundiswa sinamandla kuwo. Yokuthi noma ungashongo bafuna basibone isifundiswa. Yeah. Abangakhona. Hey. Kayikhuluma phela nokhokheleli. Isifundiswa. Yeah. Isifundiswa kulwela. Hallelujah. Oh, angime kulwela. Isifundiswa kukhulumela. Amen. Hallelujah. Hey, mfundisi phela lo. Ngaphandle kuyi displayer. Amen. Kuthi kuhleliwe mama Mhlongo kuhle staff room. Amen. Kukhuluma ngezemododo, kukhuluma ngama divorce. Amen. Bese wakhona yeah. Please stand. Uthi uyangena ubone ngambe sebejikelana sebabhekana. Uma wangena, hallelujah. Kufanele kusisho off indawo. Sifundise. Athi amen. Amen. Yabona basasamthinga manje. Yabona basasamthinga manje. Lento ngisho bazalwane. Nayisho ukuthi abazalwane. Njengebandla elifundiswayo kufanele ukukhulume lokho. Amen. Ibandla lalifundiswa ukukhuleka. Ukukhuleka awuzali ukwazi kodwa ukukhuleka kuyafundiswa. Yeah. iBhayibheli babeqinisela isifundiseni somthandazo fellowship. Umkhuleko, amen, iphaya yayiqiniseka okwamkhuleko oqhubekayo. Asikho umkhuleko uyaqhubeka. Umkhuleko yaqhubeka. Umkhuleko uyaqhubeka. Asikhuleki kuphela esonweni kodwa sekhaya. Sisentshele eqhubeka abazalwane. Yes. Amen. Manje umkhuleko uyaqhubeka. Hey bafowethu, akabuye lento esiyaziyo. Khona abazalwane abaziyo abantu bangene etaxini noma ngesho lutho manje segimisa amakhaya ngoba umkhuleko uqhubeka. Nami bazalwane athi masezokwehla. Amen. Ethi basomphazamisa usa report abona ngene restroom. Amen. Akathi yochitha amanzi kanti umqhubeko. Lala bazalwane usithandazile la awuhambi umkhuleko oqhubeka nasekhaya. Yes. Come on church. Umkhuleko oqhubeka babeqinisela isifundisweni somkhuleko oqhubeka asithi umkhuleko uyaqhubeka. Oh kodwa athi umkhuleko akawuboni. Amen. Kodwa athi umkhuleko awu-expire but kodwa sisentshele eqhubekayo njengoba umkhuleko waqhubeka kwapostoli nathi semkhulekweni. Ukuthi angithi wena umphumela omkhuleko noma ngikubona ngibona imiphumela yomthandazo. Khona isalibasi sakho isithandazela njalo ngo-2. Amen. Ngoba umkhuleko uyaqhubeka ngoba wathandazela nawathandazela abanye ngoba sefile eqhubekayo. Babeqinisela esifundisweni samapostoli umkhuleko. Yeah. Ukuthi umkhuleko wenze njani? Uyaqhubeka. Aqhubeka. Amen. Umkhuleko usho ukuyaxhunywa noNkulunkulu. Yeah. Umkhuleko usho ukuyaxhunywa nobani? noNkulunkulu. Kodwa ukuthi umkhuleko is not a monologue, it's a dialogue. Amen. Umkhuleko uya. Oh hallelujah. Yona ndlela ngicela ukutshela. Amen. Awushangazi ukuthi uyayishenela indaba yakho umthandazo. Uyakhola wena kodwa awuyivile umkhuleko. Hallelujah. Yabona mina saza understand into eyodwa. Yokuthi mina angikwazi ukuyithola into ngaphandle kokuyithandazela. That's me. Amen. Hayi bazalwane, ngiyastruggle. Yabona mawusuzazi yokuthi hallelujah wena into ithola ngoba ngiqaqinisa lo area. Amen. Yazi area yakho. Mina senga understand. Umfasi ngamthola umkhuleko. Amen. Umusa ngathola umkhuleko. Yimoto ngithola umkhuleko. Ibandla ngeletha umkhuleko. Kodwa uma ngathi ngeke umkhuleko ukuthi angithi akaze ngembona umuntu masayishontwe usho uthi ashona usibani bani. Bengashumayeli. Hey, bekuyikona. Usibani bani? Uthi masafa. Yena beshumayela. Hey, uthi asibani masafa. Uyena befakazi. Kodwa ngiyamazi. Othezana. Uthezana bezana uthi bekhuleka. Ngoba umkhuleko wona uxhumanisa noNkulunkulu. Kodwa ngithi
ifike lento yokukhathala emthandazweni. Yabona lapha ngegama ngikhuluma ngisifundiswa lesi. Angifuni ukudinqika abantu abazalwane mina ngiyawazi ukuthi abantu bangishobela baginqika. Haleluya. Kodwa ngoba ngisebandleni ngifuna ingene lento engqondweni yakho ukuthi yabona umkhuleko, umkhuleko oqhubekayo. Umkhuleko nje abasana oqhubekayo. Lalela. So, ngifuna ukutshela ukuthi umthandazo asinayo indlela yokuthi siya kanjani kuwo. Kodwa ungathandaza uhleli. Ungathandaza ulele ngesiso. Ungathandaza umile. Ungathandaza usekitchen. Ungathandaza ugeza. Ungathandaza usetoilet. Wabazalwane. uNkulunkulu akathuza umnqulu bakho. Haleluya. Kuna kanjani? Kodwa uNkulunkulu ushaka inhliziyo. Yakuthi wena enhlizweni yakho yazi lento yenza uzokwenza. Asinoqhubeka umkhuleko. Aqhubeka umkhuleko. Yabona? Ama-miracles day nama-sign. Did you know ukuthi umoya wengcwele akafiki ngomsesontweni akhulume nawe? Uthi uyagoqoza afike Holy Spirit. Wena la mntana nami ukuthi 1 no 2. Ithele le message la ngigoqoza. Ithe ngifaka amanzi ngithi ngiyasanitizer. Haleluya. Avela ngalethi revelation athi uNkulunkulu lamanzi akuseyona amanzi oyigasi. I apply the blood of Jesus. Haleluya. Umkhuleko uqhubeka andizwe. Haleluya. Ngithe ngisebathroom. Amen. Ngavela ngabona amanzi. Amen. Angaba ngizayigasi. Ngavela ngafaka amen. Kanti ngegazi likaJesu lamanzi ngiyawushintsha manje. Amen. Ngivele ngikhulume ngigeze kanti ngingene ngigula ngiphuma sengiphile ebathroom. Hallelujah. Amen. Amen. Asicine ngokuthandaza esontweni. Amen. Kodwa sikulento eqhubeka kodwa ngiyazwakala bafethu. Amen. Haleluya. Asikumkhuleko njalo bazana. Uyaqhubeka. Uyaqhubeka. Noma ngaba ngikhona kodwa wenzani umkhuleko? Uyaqhubeka. Haleluya. Ngelinye ilanga omunye umama wathi evusa ekuseni. Haleluya. Evusa ekuseni umoya wengcwele. Uma engena emthandazweni ngo4 mama amashaka takati wathandaza about an hour ngamathandaza. Ithandaza. Amen. Kanti umkhuleko oqhubekayo uyayazi basabheka nayo emsebenzini. Yeah. Kuthi ngithi umkhuleko uyazazi iziphiza. Yeah. Ngelinye ilanga mhlawumbe yoko ngikhulume ngama-the altar. Ngama-the altar. Kuthi ama-the altar enzani? Haleluya. Ngesikhathi gogo lo mama ethandaza ngo4 engena amathanzi kanti emsebenzini kunempi abhekene nayo. Yazi yakujabulela wena yazi wena uphila yakhe impilo kulomhlaba awazi khona abathakathi. Wena kulomhlaba awazi khona abantu abadubulanayo abaziphila kwena. Amen. Wena kulomhlaba uthi wena wedwa nje ngeke ngenzeke lutho kanti awazi ukuthi kunabantu abagedela amazina amadimoni. Ngesikhathi ethandaza lo mama umoya wengcwele athi awukathi uyathandaza ngamathanzi uyaqiniseka. Wathi eqede ebathroom eyongena emotweni wahuba ngamathanzi ehuba ale ngamathanzi wathi mayifika emsebenzini. Kanti bakhona abantu abacasukayo ngale. Did you know ukuthi emsebenzini khona bafuna ukuqedula? Did you know ukuthi umakhelwane wakhe abakuthandi? Did you know haleluya ukuthi bakabafaka iqhiqo? Did you know ukuthi ingane yakhe ibambekephi? Wathi izonqoba umthandazo oqhubekayo. Ngesikhathi ethandaza amen. Kanti emsebenzini sebembophela uZungu. Uboshelelweni namama la. Uboshele uZungu bavele bamgayela isibindi sengwenya. And kuthiwa ke isibindi sengwenya once wasidla ushefu ugaya zonke lesi zinto. Kanti ngesikhathi eqale umthandazo kodwa ngithi lalela uma kuvusa lo muntu uyazi uthandazela. Yeah. Kodwa ngithi ke angikusizi. Ngokwelevele yakho. Yabona uma uvuswa uqasha ubona umqasha kanti akunasidingo. Yazi njani hamba endaweni yakho uthi umoya engcwele ngicela ungilide ufuna namhlanje kimi. Angithi lo moya engcwele mamukela ngaphakathi. Akathuthi phela uhleli. Bathi manje phela ngamcisha umoya engcwele ususuka khona. Bathi wena izakutshela zona wena edigital. Wafika lo mama umhlongo emsebenzini mama umhlongo mayifika sebembekela itiye sebefaka ushefu. Kanti khona into sasidlala uzongivumela umama sibancane kodwa ingebane isandla somntwana mathi uyanika ihashe usibaba sakhe
uma kuthiwa uyayidla inkomo uyidedele ingebangebane isandla somntana uyayidla ingulube uvele ubamba ungayidli amen makuthi uyayidla ingulube uvele sidedele kuthi angithi when you praying in tongues wenza lento abathi ingebangebane isandla somntwana khona into ohluleka kuyicela ngokwevocabulary yakho kodwa iBhayibheli umoya ongcwele uyasibubulela ngoba sikwazi isikudingayo isebenza kanjani lo verse ngendlela ngoba usukuthandaza in tongues kuneziphi eshaywa amandla omthandazo lo mama ngesikhathi emsebenzini kanti uyingebangebane the more asezodla upoison wawumukela iBhayibheli nodla obabayo noyathela ofensele amlagosi the more it is unyathela ofensele ngoba ngaphansi kwenyawo zami khona amalahle omthandazo the more get ushafu amandla omthandazo awubamba ushefu amandla awo awujamuthi yawudla kodwa namandla lelithempeli ngoba lelithempeli kamoya wengcwele haleluya haleluya shakabataya kasikhathi awuphuza melo wawuphuza wogwinya kodwa amandla omthandazo agijima straight abamba amandla oshefu kuthi kanti manje uNkulunkulu uma lenkulunkulu abamba amandla omlilo oAbednego noShadraka mathi kuyizolo namuhla naphakade akashintshi bathi indaba ikuwe abacheche uma lenkulunkulu wabamba imnamo engonyama selonkulunkulu uma lenkulunkulu New Testament wavulela awuphethe emasangweni yafingilosi yamthinta navulela uqalisa navulela isibilisa haleluya kwakwenze njani kulivuleka isaka isecret ibandla lanthandaza Yebo. ibandla lalesetha lona yathandaza ngapha vule ukuthi akethi umthandazo uyavulisa kodwa ke noma ubosha kuphi kodwa lo mthandazo oqhubekayo sifundise Nkosi ukuthandaza umthandazo oqhubeka wawodla upoison ogwinya wathi masegwinyela phansi bamthatha bamsa sibhedlela amen waquleka ethandaza haleluya uma bewuchecka upoison haleluya khona into eyubambile awusabalali emzimba wonke ubanje unjani uthandaza kama church ngesikhathi haleluya bavule bawutrain poison kodwa following days wabonakala sele emsebenzini zonke izitha zakhe iBhayibheli lenze isikhombisa zobaleka izitha zavela zabaleka uthi angithi you are not untouchable uthi angeke ukuthakatheke wena uzogwinya kodwa amandla omthandazo ozokwenza ukuthi wena kodwa ngithi banamanga lapha abathi akulungele lutho kodwa uqinisekile i-order lomthandazo oqhubeka njomani Baba. kusho ukuthini uqinisela kusho ukuthini ukuthi baqinisela igama lithi uqinisela ungapheli amandla sithi ungapheli amandla Ungaphela amandla. uqinisela kusho ukuthi angipheli into la Amandla. uqinisela kusho ukuthi ukuqhubeka shalo uqinisela ukuthi ungaphambuki entwana afundisa yona yemakoyo Yeah. uqinisela kusho ukuthi ukuzinza kulokho ofundisiweyo yema kungaguquka konke kodwa mathi uzinzile umuntu akashintsheki Yeah. angiphinde isambamba isifundise that's why abasentabeni abakhupha ngoJanuwari nangoJulayi ababanjwe yini isifundiso that's why i-12 apostle ayibanjiwe mina ngikholela abantu bakena sebafa isifundiso kodwa ngithi njoma isifundiso singeke ungesabi usirepeata njalo umnyaka wonke
ngoba sizi ukuphuma abazalwane isifundiso bengasipasi. Yeah. Lokho kwezodala amakholwa azohluleka ukufundisa amanye ngoba anasifundiso. Kodwa lesifundiso sesiphinde. Uma nibuye futhi ngaqala futhi lento ngoba isifundiso. Oh Jesu. Yabona isifundiso. Sometimes yabona. Kanti Yesu asithi ukuzenza ukuzinza kuloko okufundisiweyo. kuloko okufundisiweyo. Ibandla ke lamuhla ingaqiniseka kanjani esifundisweni? Ukubuyela eBhayibhelini. And then amen. Amen. Angeke la ekhaya ngibona amaBhayibheli start mntaka kaNkulunkulu. Njengoba uncane ukuthi amaBhayibheli start. Hayi ngoba ungazi ukuthi uyasebenza. Uyakhathala wena. Kodwa sizofaka into yohamba uqiniseke esifundisweni. Hey Jesus. Masidihoza kwiBhayibheli start. Hayi. Musa ukuphila impilo. Wrong uyenze be right. Come on church. Musa ukuphila impilo wrong. Use uyakhe basuthi right. Uyabona ngeke ukuthi abafike azabe noma inyanga 2 months ungaze sifundisweni. Hayi wena. Kahle. Yes. Kodwa ngithi ngoba uyibona iJehova witness mina ngakhonza kuyo baba. Inalento abadzitekisi. Umhlaba wonke. Bafuna ngoJohn chapter 1 verse 1 umhlaba wonke sifundisa. Ebandleni asiyakhe isound doctrine. Yokuthi as a crossroad thina siningani isifundiso kungcono baba yokuthi abazalwane abawazi wonke lamavesi unyawo kunokuthi babone ibhena kodwa bangasilutho isifundiso. Amen. Angizwa abazalwane. Amen. Lalela uma usifundiswa usibamba isifundiso ngibuza into eyodwa ukuthi konje thina vision la ekhaya. Ngivela amen. Ngifana ngifale la. Basala thina vision la ekhaya ungabona ihlazo. Nabasa labadala. Kanti ingane yeQuran. Amen. Ifundisa encane. Yeah. Yokuthi uAllah uyena umprofeti. Amen. Ifakwe lento ukuthi kusho ukuthi umuntu umprofeti. Amen. Bese kuyiswa lengane. Izokhuluma lento enikeza yona epulpit lakho. Nesibonisa. Bazalwane thina siphethe into enamandla bamumhlongo kodwa kulahleke sande kakhulu ekushumayela ayimele kushumayela abafana kathi sashunyayela akufundiswa. Oh Jesu. Ngoba sifundiswa siyamgcina. Haleluya. Ngibuza ukuthi konje bazalwane ithini ivesi la ekhaya. Haleluya. Ngiyayibona ilokho iziyatsheka. Crossroad kodwa kabasana angifani sithini ivesi la ekhaya. Haleluya. Lithini ivesi la ekhaya igama kaJesu lo uzoza uma kwamakhono uzoza ukubheda kwamakhono uzoza ukubhidikisha kwamakhono igama likaJesu kodwa akakhohlwa. Haleluya. Uyazi imishini yasemsebenzini umuntu okushona othile athi pledge. Haleluya. Bazawaphathela ba athi I pledge wara kodwa uyahluleka. Haleluya. Ku understand into akuyo. Yeah. Isifundiswa asisifundiswa. Ibandla lamanje kufanele libuye back to the word. eBhayibhelini alibuye kubazalwane eBhayibhelini siqala isikhathi. Lithi iBhayibheli ukubuyela eBhayibhelini Isaiah chapter 7 verse 11 lithi abazalwane labayana babengafani nalaba. Laba babeyihlola izinto. Zimi kanjalo yini? Yeah. Ale lalibali lasePriya ngathi ke thina sikhophela kulo. In nowadays alibuyele ibandla kwa basic ezikaNkulunkulu. Ukuze understand into ngelona izikaNkulunkulu antheni amen. Amen. Haleluya. Amen. Hlola konke ngezwi. Asihlola konke ngezwi. Hlola konke ngezwi. Hlola konke ngezwi. Haleluya. Ngahlola konke ngezwi akuthi makushunyelwa. Amen. Bese ufaka lento ubaba uNjobe nangifundisanga mina lokho. Wrong. It's time adlula. Bani bashumayela.
Ufunda ekhaya. Umuntu ongayazi into efundiswa ekhaya. Ehamba exosha yonke into TikTok. Kimsini sibamba. Peter way, baba. Yamlandela sibanda. Awuyeke, mhlawufayo bengekho. Ongeke, yokukhulelwa nje. Awumazi? Oyo kwesithathu, akazi noma uzoyina umkanjani. Yazi akazazi inkinga zakho. Mbuke nje ngophila umuntu makakhiwa bazana, akakhe speaker sodwa wakhe ama speakers amaningi. Kodwa hawu wena nje usalandela enye usalandela lo muntu uyakalo wakho. Unenkinga. Sifundiswe. Isifundo nangisodwa amakhona. Niyobele ngilalela kwathi. Ibandla laqinisekisa isifundisweni sabapostoli. Akakhulume fellowship. Angababa njoba. Ngithethe baba ngoba leyo nengimetshe ngayo. Yabona Isaiah chapter 2 verse 42 noma ngifisa kuseni subject ya. Yeah. That's my subject, it's me. Amen. Ngiyazi kathi ngibeka nje kahle. Amen. Na nesmart mawuthi angibe ngikhulume ngayo, ngiyokhuluma ngayo. Baqinisele isifundisweni sabapostoli. Awuthi amen. Amen. Hallelujah. Isifundiswa sabapostoli siphethe umoya wengcwele. Amen. Hallelujah. Nyange bazalwane. Hlola konke ngezwi, sihlola konke ngezwi. Hlola konke ngezwi. Ukubuyela eBhayibhelini. Yiba umngane weBhayibheli. Amen. Ungafaki imfundiso yabantu esikhundleni sezwi. Awungizwa wena. Uyabona? Angikusizi. Ngiyabeluleka. Isifundiswa sabapostoli. Sasikafaki imfundiso zabantu lezi. Yeah. Angiphindi. Izwi limele. Imfundiso zimele. Uyabona akukhonzeki kahle uma sifaka isifundiso sabantu besifana nezwi. Izwi jalimele. Enten amen. Yabona nje njengoba nisafanele kulungisa emakholweni indaba yemicimbi. Ages. Kusiwe namakhono. Cha sikho brother, sinamakhono omcimbini. Angathi kwasi kune fellowship. Umuzi ukuthi umuntu uyakwamzala wakhe ole party. Ngesonto. Kungcono ungameza umzala wakhe abe phambili kunebandla. Hayi sifundisa sikho. Lapha emsebenzini kaNkosikazi kunentombazane ekhonza kofakazi. Isifundiso sakhona sithi aba celebrate ama birthdays. Angithi abantu othisha Hallelujah, banikezana usala banikeza abapama ama gift leta ama birthday party anikeze 1000 rand uyanikeza omunye ono 2000. Hallelujah. Amen. Ngenxa yesifundiso sithi ngikhona esiphumelele kodwa mina celebrate ama birthdays ngoba isifundiso asisho njalo. Awuthi amen. Yabona isifundiso uyakwazi ukusimela usize bekhona ama colleagues aseduze kwakho. Athi siyakwenza ukuthi asikwenzi mina ngikwenza. Yini manje sifundiswa. Yini sinamandla basifundiswa. Phela noma basala lalela noma sewile lontombazane wahamba wayokhulelwa igama kaJesu kodwa kusho akusho ukuthi ngoba nami sekhulelwa sekusifundisa. Ukuthi uwile hey wena sifundisa imile. Amen. Khona kuyiphela athi mayo athi ngiyayimadlozi. Athi ngiyawa ngiyaphuza. Amen. Uwila uphuzanga ngesikhathi uwila ukhulela wangaphuzanga cha wakhuleliswa nje kahle ucaca kahle kunefoni kahle. Kodwa akungathi ngoba usuwila uthi hayi athi ngimnqamule kancane phela bayangaza esontweni yokuthi yayi isifundisi sithi yiwa vuka. Amen. Ubuyele ekhaya. Hallelujah. Hayi bantu ngizamani bafethu. Hallelujah. Ngisho ukuthi mama amen iyathola umntwana lengane. Kodwa isifundiso sithi ama birthday ama celebrate. Yeah. Nangizwa bazalwane. Amen. Hey mina ngiyangabawona abantu. Athi umuntu mkazi masewini. Awu mhlawumbe ungentombazane ngiyalinganisa. Avela wentombazane. Bese ke ubona ukuthi okuyisidididi somzana lesi sivele siwa makho. Asasileke manje. Ale kodwa usha ngento eyodwa. Ubona ukuthi awotshwaleni, awe bafazini, awe ekwebeni. Uvela uma phakathi nje. Amen. Ngiyathokoza bazalwane. Amen. Isifundiso siyazinza. Senje isifundisi?
Siyazinza. Lenze ukushelela. Angifuni ukudlala ngawo. Wenze njani? Awu, phela ushela konke. Asikwazi ukusikhulelisa kuphela. Oh, Jesus. Awu, ufaka shelela la. Ngabe shithi impela sifundisa sike. Ofuna bona ukutheleza abakutshela ukuthi engathi udimbozo wena. Ngabona singane ngithatha engazophila ngokhalipha kanti lo ngokubona. Lapho lokhalipha amakhono. Entshela mina. Asithi ungafaka imfundiso yabantu esikhundleni sezwe. Ngizokhomba njalo. Ungafaka imfundiso yabantu esikhundleni sezwe. Izwanini manager. Ungashintshi ivangeli ngoba uzama uheha abantu. Amen. Ngeke khohlwa. Yazi baba uJomane. Engibonile ukuthi nje ngilahla ukhona. Uma ngam-attend umngani wami ememulweni wakhe. Siyasizana phela nababa wazi. Uzokushintsha ivangeli. Beka umngani wakho. Yazi ukuthi yini endishaye wena. Ushaya futhi yona ukuthi awutestify ngamandla kaJesu. Awuzisho ukuthi ufile maqondene sona. Awuzisho kanti phela abantu abasazi masizisho. Leli ufuna ukuyisho wena. Ngomfana besho ukuthi ngangishe. Haleluya. Angeke mntaka kaNkulunkulu uthi yakholwa. Amen. Yabona kufanele nje kucace ukuthi lo uyangena lo kulento yethu noma kangeni. Hey ningammemi nokumema. Usiyakholwa ke la. Yabona nje ngoba sekukhushulwa abantu abafileyo. Kuyaluleka noma ngabe firstborn njengalo. Akayingeni ungathi ngoba ngi-firstborn kuzokwenza kanjani ba kufanele ngiye ngoba mina engishaya imithetho. Wena wonomthetho. Lencwadi yomthetho engasuke ku ubozonda ngayo ubusunemini ngoba konke okwenzayo uyaphumelela. Glory to Jesus. Asisifundisa abapostoli. Amen. Ngafaka imfundiso yabantu esikhundleni sani sezwe. Ungashintshini ivangeli. Ukuphila impilo yokuthandaza ibandla njani. Khulekani njani ningaphezi. Sibuyela khona lapho. Ibandla lamanje aligcine isidlo senkosi ngenhlonipho. Amen. Ukuhlonipha igazi nomzimba kaKristu. Ukuba nobunye ebandleni. Natso into esicela ngayo. Bafowethu. Church of God. Ngicaleleni ndaba bonke. More than anything. Asilweni indaba abantu basana. Yazi ubunye buqala. Ushonelwe njengoba sikhona. Lapho phela ungathi mana birthdays bese ubuyisa ugogo bakho nomsala bakho. Futhi wena sibisa, awusasibisa mama birthdays. Uma kuthi wenza birthday siripotele bafethu mhlazu umnyaka ngaka khona umncane ngicabanga kodwa ngicela selo celebrate nayo. Abakhululekile bangeza. Lokho yazi uphuthela izideni ngale kuba selfish kwakho. Most invite kodwa umzala bakho abafile even isent. Bese celebrate badla amadla akho kanti thina masifile njenge lokhona. Amen. Hayi sibona uthene birthday. Mfethu samphathela alele vese mphathele igift. Uyalahlekelwa ngalento yakho fellowship yakho. Wena ujabulela ukuthi kufanele sifike thina ngoba ubhedele izinto ngesikhathi zihambela kahle izinto usidinga. Udinga abantu abangazange babe bikho emini ezimbi. Bathi kodwa ubadinga ngoba izinto zihambela kahle. Awuthi amen. Amen. Nangizobazala. Amen. Ubunye badleni. Lithi iBhayibheli lami lithi kuhle ukuhlanga abazalwane babe wemunye. Kufana namafutha ekhela endebeka kwazafana iphethwe nengoba 133. Ubunye buletha isibusiso athi amen. Amen. Ubunye buletha yini manje? Isibusiso. Sengifana isifundo sami esilomongo ilokho bengikhuluma ngakho. Ibandla lokuqala laqiniseka sifundisweni. Laqiniseka kuJesu Kristu kanye nakho konke akufundisileyo. Leliqhubeka njalo ngaphandle kokuyeka.
asiqhubekeni bafethu khona kuze kodwa siyeke ibandla lamuhla lifuna amandla haleluya lana ofana ibandla libuyele kuwo ibandla libuyele esifundisweni sabapostoli Yeah. lilezi izinto ezintsha ezingaphandle kwevangeli liqiniseka ekukhuleni ezwini kaNkulunkulu entheni amen Amen. entheni amen Amen. ibandla laqiniseka esifundisweni sabapostoli message yami ayiphelele ayiphelele message yami yabuya Amen. yazi ngibuya nani manje ngizochaza ngesidlo Amen. ngizochaza ngani Ngesidlo. hayi mfethu kuyafiwa lapho mokhona isidlo Amen. yolikhona izinto ongazazi eziphethwe isidlo senkosi yokuthi wena njengomntwana kaNkulunkulu amen ubalekile ongena esidlweni Amen. yalazi le verse elithi before umuntu yokuthi angene esidlweni makasihlole ngoba ngikhuleka ngiyoqala khona la ngisho manje Amen. lapho pulpit Amen.